Wena mlilo baba, wena mlilo, wena mlilo, wena mlilo, kena. Wena mlilo, wena mlilo, wena mlilo, wena mlilo, wemlilo, amena. Wena, wena mlilo, wena mlilo, haleluya, wena. Sambeni siyombona, sambeni siyombona, yeza umkhwebi emhlabeni wonke. Sambeni siyombona uJesu laphayana, awu laphayana, laphayana wena ye. Sambeni siyombona, asambeni laphayana, oh wena ye. Laphayana, siyawumbona uMesiya wethu, siyawumbona uSomandla laphayana, laphayana, laphayana. Sambeni siyombona, uyeza, uyeza ngamafu, uvele emazulwini, Nkosi yami ke laphaya, yebo laphayana, laphayana, Nkosi yami, oh laphayana. Size msala wami, size mtaka malume wami, utshela basemzini Nkosi yami, tuyeza manje laphaya. Siza mtaka malume, siza ubatshele Nkosi yami, oh siza Nkosi yami, usube ngumeli wami noma kunzima, abazali basale emakhaya Nkosi yami, uze ube ngumeli wami. Awukodwa ngiyawushonaphi, ingabe ngifelani, kodwa iba ngumlamleli. Ngiyawushonaphi laphaya Nkosi yami, uzungikhumbule baba, nasekufeni kwami uzungikhumbule, uzungikhumbule mmeli wami, uzungimele naye, uzungimele mmeli wami, ushamakhalanga uzungimele baba, usha abantwana baseZayoni, izikhonzi zamandiyo Musa, uzungimele baba, uzungimele Nkosi yami ngena. Bakhala abantwana baseZayoni bathi Nkosi siza umele noma kunzima. Awushwele baba, angazi ngiyawufike ngithini ekhaya, angazi ngiyawufike ngenzeni, ngiyawuthini mangifike emazulwini, ngiyawube ngiphetheni Nkosi yami. Oh wena nazi isikhonzi zenkosi sisho njalo namuhla, ngabe ngiyawufike ngithini na, ngiyawufike ngenzeni phambi kwesihlalo sobukhosi Nkosi yami. Oh wena athi abantwana nabo bayabonga ukuthi ibe khona lempumelelo. Awu Nkosi yami, benzela abathandazi lesi sihlabelelo singathi bangaphumelela. Amen, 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 amen. Uthi amen, uthi angazi ngishona, uzungikhumbule, uzungikhumbule baba. Ashaya izandla babonga, ungcwele, athi ngcwele. Awu siyabonga nathi Nkosi yami, sithi abathandazi, awu abathandazi kumagumbi amane omhlaba, ngiyawufike ngithini ekhaya, ngiyawufike ngithini ekhaya. Amen.